Hallelujah. Prophet director also participated with fellow la emangalisayo ukuthi kusise ngiyela wathi chair babshezi babnene ngixoxwa phakathi kwethu Mama TP so isine kama lenkosi Jesu Kristu bonke mama ihlalo zabo abasha Sunday school, musicians, engineers, sound engineers in the name of our Jesus Christ. Hallelujah. Bazalwane kumnandi ke ukubanga indawo sizokhonza uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Angazi bazalwane sikwenzakala ntonga. Ngasibenza ke lento bathi dance solid. Hallelujah. Amen. Ngoba ngamandla kaNkulunkulu kuzokwenzeka lokho uNkulunkulu asithumele khona sizokwenza. Inkosi omusingosise. Amen. Ngiyabona. Okay. Ngicela sivulele amaBhayibheli ethu. Ngicela amaBhayibheli ethu. Matthew chapter 21. Matthew chapter 21. So from verse okay, from verse number 1. From verse number. Hallelujah. Amen. Amen. From verse number 1 to verse number 3, Matthew 21. The mic is. You're not little. That is a good touch. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yacela sifunde bazalwane ngokuloba kaMatthew chapter 21. Sifunde verse number 1 sifike verse number 3. Amen. La kufunda khona kanje. Kwathi ukuba basondele eJerusalema sebefikile eBethfage ngasentabeni yeminqumo uJesu wathuma abafundi ababili wathi kubo hambani niye emzaneni obhekene nani nizakufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe nethole linayo zithukululeni nizilethe kimi. Verse number 3. Uma umuntu esho utho kini anothi inkosi iyazidinga uyakuzithumela masinyane. Hallelujah. Baba izwi lakho liyaphila, izwi lakho Baba wethu ongcwele liyaphunzisa nezimbabala. Baba ngezwi lakho udalile uNkulunkulu othongcwele konke sikubona ngamehlo ethu uNkulunkulu othongcwele. Ngezwi lakho uNkulunkulu othongcwele uyaphilisa ngisho inyama ebuthakathaka. Ngezwi lakho uNkulunkulu othongcwele elifika uNkulunkulu othomuhle la ngefike khona umuntu. Siyabonga Baba othongcwele nangokudojiweyo wakho uNkulunkulu othongcwele mile phambi kwethu uNkulunkulu othongcwele. Susa uNkulunkulu othongcwele ukujwayela kwethu, susa uNkulunkulu othongcwele ukumazi kwethu. Baba wethu ongcwele namhlanje uNkulunkulu othongcwele udecide ukuthi uzokhuluma ngaye uNkulunkulu othongcwele. Khuluma-ke uNkulunkulu othongcwele kube sengathi uyaqala khulumisana ney'mpilo zethu Baba othongcwele. Khuluma kube ngathi uyaqina uNkulunkulu othongcwele ukhulumisana ney'mpilo zethu Baba othongcwele. Siyabonga empini uNkulunkulu othongcwele ukuthi uyasonda nangezwi lakho Baba wethu ongcwele ngoba Baba wethu ongcwele izwi lakho liwuphila uNkulunkulu othongcwele. Izwi lakho linabanzi uNkulunkulu othongcwele aphilayo. Izwi lakho uNkulunkulu othongcwele
Baba wethu ongcwele odlile uNkulunkulu ongcwele esiswini sakhe uNkulunkulu ongcwele yakhokoza ukula uNkulunkulu efilayo siyabonga Baba wethu ongcwele khuluma emini uNkulunkulu ongcwele incebo nezicelo zakho silalele ngegama likaJesu uthulele amen. La bazalwane lesifunda khona namhlanje sithola isihloko sakhona sithi uJesu ungena eJerusalem. Amen. Mawubheka iJerusalem kwakuyindawo noma lithi sifunda umuzi wabangcwele. Lana ke ngenkathi sokungena kwaJesu eJerusalem iBhayibheli lesitshela ukungena kokugcina kwakhe eJerusalem. Kwandulela isikhathi alizobethelwa ngaso inkosi uMoses. Phambilini bazalwane sipesa uJesu kwanezinto ayishoyo ngokufika kwakhe ezemhlabeni inkosi uMoses. Uthena izelo ukuzokhulula lokuzophilisa okuboshiwe inkosi uMoses. Amen. Sibonile ke ezenza inkonzo ngokuhlukana kwazo kodwa kakhulukazi ifocus enkulu kwakuzokhulula okuboshiwe. Yeah. Okunye bese kwama extras ukuphilisa nje bese kwama extras. Haleluya. Ebekwenza njengoNkulunkulu ngoba bengethi ukhona uNkulunkulu abantu babhubhe ukhona uNkulunkulu inkosi uMoses. Amen. La engeneni kwakhe eJerusalem ngiyaxolisa mhlawumbe ukuyithatha ngale ndlela engiyithanda ngayo kodwa enhlizweni yami uma nikwavuka lelizwi bekufanele ngizohamba la phambili inkosi uMoses. Asam ngale proceed to next week isonto la masonto no lokho uNkulunkulu akubekayo noma inini singafunda lo ncwadi uthene abantu badlala ingubo zabo namasonto not ngoba kuyisikhathi inkosi uMoses. Kodwa lana just ayeyongena eJerusalem eyongena ukugcina na kwakhona uJesu noma uNkulunkulu into ayimtshela yena uJesu uthene haleluya akaphinde eJerusalem la aqhamuka khona. Phela mawuzofunda incwadi yokuzalwa kwaJesu uyathatha uJesu wazalwa khona eBethlehem inkosi uMoses. iBethlehem ayiseJerusalem inkosi uMoses. Ukuzalwa kaJesu ke ngicela singangeni kakhulu namhlanje nasikungene lokhu asekwenza ngalolu suku. Lapha eJerusalem siyathola ukuthi ilapho amakhosi noma okhokho bakhe ababebusa khona njengamakhosi uSolomon kanye noDavide baba amakhosi khona. And futhi yathola mawubuka noma ukwenza uphenyo ngeJerusalem ukuthi ithempeli lalikhona eJerusalem. Ithempeli lalisho ukuthini na? Ithempeli phela kwakuyila okwahlala khona ukukhona kaNkulunkulu nala abantu babeya khona bebohlangana noNkulunkulu noma abantu bekunezinto abayicelayo babenyukela khona eJerusalem. Amen. Inkosi uMoses. Ngilana ke lithi iBhayibheli kwathi sebesondele eJerusalem sebefike endaweni kwathiwa iBethfage engasentabeni yeminqumo. uJesu wayesethuma khona abafundi ababili. Bafundi iBhayibheli ngokuhlukana kwawo noma ngokuhlukana kwamavangeli alisho alisho abafundi ababili ithi uPetro noJohane abathuma inkosi uMoses. Ebathuma ukuthi baye emzaleni haleluya eBethfage umuzi oseduze khona lapho kwakunesimo esasikhona kuthiwa iqhwane nonina wembongolo kwakhulekiwe khona inkosi uMoses. Ngizokhuluma ngendaba yokukhulekwa nendaba yokukhululwa
inkosi yomusibusise. Lana ke uJesu angazi noma weke waya phambili wabona ukuthi khona izinto ezikhulekiwe khona inkosi yomusibusise. Kodwa simuzwa ethumela abafundi ababili khona ukuthi abahambe bayomlandela ikhwale nembongolo khona bakhulule khona. Ithi inhliziyo yami ekuseni ake ngithi haleluya, njengoba singabafundi bakaJesu singebona uPetro noJohane sabafundi bakulesikhathi kunezinto uNkulunkulu azibeke kuthina efanele sozikhulula eziboshiwe. Kunezinto uNkulunkulu ayidingayo azozilanda ngathi lesiboshwe khona. Amen. Hallelujah. And asisiningi izinto esofika sizisho thina sizothi uNkulunkulu noma inkosi iyandinga. Hallelujah. Ngoba munye umuntu okwazi ukwenzenjani ukukhulula okuboshiwe. UKristu umuntu uJesu inkosi yomusibusise. Mawufunda incwadi kaLuke chapter 4 from verse number 18 uthi uJesu umoya kaNkulunkulu phezu kwami ungigcobile ukuba ngikhulume noma ngikhulule konke okuboshiwe. Hallelujah. Lana kwenzeka leyo demonstration uJesu yakhulula izinto eziboshiwe ngabafundi bakhe akuyanga yena uqobo uJesu. Inkinga noma isizathu sokuthi uJesu athumele abafundi bokukhulula noma balandele imbongolo ekhululiwe lapha noma bokukhulula lezambuku lesaziboshiwe lapha uthumele abafundi. Kodwa uJesu uyena ozogibela kephi embongolweni. Alibona abafundi abazogibela embongolweni. Bekudingeka abazalwane ungabi thina sofuna ukugibela bese silandile imbongolo. Ukhona ukugibela imbongolo ozenzisa yonke into okumajor yakwa-left fanele ishone kwa-left inkosi yomusibusise. Thina okwethu ukuyikata sizilande. Hallelujah. Bengithanda besibukele igama eliBethfage. IBethfage ithi iBhayibheli yayakhelele iseduze kweJerusalem inkosi yomusibusise. Leli gama eliBethfage lisho ukuthi yindlu yezithelo ezingavuthiwe. Should ezikhiwe ngesikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Yabo isithelo esingavuthiwe sikhiwe ngesikhathi inkosi yomusibusise. Kwabili lohlobo-ke eBethfage kuyinto enjenganaleyo. Kodwa uJesu ngokunyathela kwabafundi khona izinto ezizokwenzeka. Nalezi ezingavuthiwe ngokunyathela kwabafundi. Ngoba lithi lenkosi la sinyathela khona thina. Nomhlaba sivile ngegama likaJesu. Ngoba asihambi sodwa sithwala uKristu thina ngaphakathi. Hallelujah. Endaba yenkumo sithola yakhelele leyo ndawo. Ziningi indawo ezinhle uJesu ayisebenzisile ngoba entabeni yomkumo ila enyukela khona uJesu befuna ukukhuluma noNkulunkulu ngezimo ezithize. uJesu befuna ukulanda amandla khona wenyukela entabeni yomkumo inkosi yomusibusise. Mhlawumbe ungayibuza umbuzo ukuthi yingani uJesu athumela abafundi ababili bangaki abafundi uJesu ayenabo 12 disciples Wena abafundi abawu-12 kodwa uthumela abangaki ababili. Why engathumeli-ke mhlawumbe oyedwa na noma athumela abathathu? La uJesu into engiyibukayo ukuthi ngenkathi bethumela abafundi ukuthi abezinto bebathumela impezi beyi-2 inkosi yomusibusise. Isizathu salokho kwakuthi nokuphepha kwabo kube khona omunye ozoseka lo ozokhuluma kwakushona, kube khona omunye ozogada umnkosi, kube khona omunye ozonxusela omunye ohambweni labo.
uthi angithi ekuseni le ndlela akuyona indlela uyihamba wedwa. Ngikhumbula ngemva usuku uPaul Paul ebhala noma ethumela imessage ukuthi akabizelwe bani uBarnaba azoza kuye la eShumayela khona ngoba kukhona abasebemshiyile inkosi yomusimbusile engafuni ukuba yedwa inkosi yomusimbusile ezinye zezinto ngaba wedwa kodwa le kaNkulunkulu ayidingi wena wedwa. Hallelujah. Hallelujah. Mhlambe namhlanje ukuthi angithi hallelujah. Lawo mandla uJesu ayenawo noma anawo. Lawo mandla ehiselwe thina ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Ngoba uJesu uma ngikholwa yimi ngiyokwenza lemisebenzi emkhulu kunale engiyenzayo noma engiyenzile inkosi yomusimbusile. But ukhiye ok-unlock noma ok-activate izinto ukukholwa. Abantu mshabelelwe bathandwa yeke inhlanhla yokukholwa uJesu nokuphathwa izakhe izandla ngoba mase sisezandleni zakhe ayikho into engeke siyenze. Mase semseni wakhe ayikho into engakasenzele yona inkosi yomusimbusile. Lana-ke uJesu bafundi-ke abahambe hallelujah baye emzekelo oqondene hallelujah. Uyabona isidingo namanje uJesu idingo zethu uyazazi sila inkosi yomusimbusile azathi uPeter asiphose zonke inkathazo zethu hallelujah. Okwethu ukuphosa kuJesu osithwalelayo osikhathalelayo inkosi yomusimbusile. uJesu akanandaba ukuthi imingaki iminyaka noma wawuzala uboshiwe hallelujah kodwa uyakukhulula ngoba uyakhululana noJesu. Hallelujah. Lezo ngibophe ezazikubophile noma maqedanga noma uhlobo luni ngithi namhlanje ukhona unamandla ukusiza impilo yakho. Ziningi izinto ezibopha abantu abanye baboshwe nayizinto zomndeni kulithina besile umndeni akekho achieve izinto akekho ofika matric akekho shakayo kulomndeni akekho uphumelelayo kulomndeni. Ngizomina ukhona obengakwenza ube nomehluko wena. Abanye abantu bayitshelele age ukuthi thina sifike age thina sihamba ngalolu hlobo lwesifo kodwa thina singamaKristu uNkulunkulu uyaqabula konke lokho besifika kuyena. Hallelujah. Nokukhuluma kwethu thina sikhuluma njengezwe izwe lithi thina sinokhondolo bezisho bona hallelujah. Ngenkathi sifuna uJesu ingenkathi kwakhondolo bona yonke into nama-altar hallelujah esasinikelwe noma sibizwe kuwona inkosi yomusimbusile ayabona ngegama kaJesu hallelujah. Bazalwane abantu noma ngakhuluma ukuthanda kwabo ngembongolo mesikhululiwe kodwa abanamandla nasabelo phezu kwempilo yabo kuphela nje boba ngumsindo ngeke bakwazi ukuyicontrola. Ngikhumbula lelithi iBhayibheli khona lo wayezalwe eyimpuputhe ngikhumbula uBartimaeus wememeza eJesu ngoba wayezithi kuzodlula uJesu la ayengakhona wathi Jesu ndodana kaDavide ngawukele bamthulisa bathi bangumsindi isiqhubu inkosi yomusimbusile kodwa yena wayelokhu eqhubeka njalo ngoba wayengawo ukukholwa nezinto ayeyizwile ngoJesu. Lithi iBhayibheli ngenkathi uJesu esefinyelele noma esedlule ngakhona wenza umsebenzi wabona abazali bakhe wathi besiyabona esebona abaFarisi nabaSadusi bamkhuba bethi lo ubone kanjani. Banembuzo eminingi bathi abazali uyena ungasho ngoba usekhulumela ukhulile inkosi yomusimbusile bese lokubheka kunabantu ababethokozisa isimo somuntu ukuthi akaboni wangafanele babe lapha. Ngisho lokho ngoba ezinye zezizathu ezenza ukuthi uJesu abanenabantwana ukuze ayobulawa noma ayobethela
usimbusise. Thina bazalwane asakhonza leSabatha, sikhonza inkosi yeSabatha. Hallelujah. Ingakho zonke izinsuku sezifana thina sidumisa uNkulunkulu wethu omdala wensuku. Hallelujah. Sambisa iminikelo yethu yengebeza ukubonga uNkulunkulu. Simthethe muhle kangakanani, uyinkosi kangakanani, akekho olingana naye, akekho ofana naye, ngoba kukhulu asenzele khona, ngoba uNkulunkulu owenzayo empilweni zethu lo Nkulunkulu, akasobe isithixo lo Nkulunkulu. Omunye kwake asize sibusho, kodwa usuke kwenzile, ngoba mase kuthiwa asisho zonke izinto azenzile. Hallelujah. Ivile eBhayibheli ngani inkosi yomusa imbusise. Hallelujah. Shuma wenzela uNkulunkulu esenzela inkosi yomusa imbusise. Omunye siyakhohlwa engathi akenzanga kodwa ebenzile. Amen. Hallelujah. Ngento ke bazalwane engiphamba strong ukuthi ngikhonze uJesu noma ngasuki kuJesu ukuthi noma ungala athunwa khona ethuneni lakhe. Hallelujah. Uyofika ngenamathambo. Whereas bonke oNkulunkulu abakhonzwa abantu amathuna abo akusile ukubona leli likaJesu alikufanga ukubona. Ngoba uNkulunkulu wangivusa ngosuku lwesithathu wanikela ngawesokunene sikaNkulunkulu nehlezi khona akahlanje lapha umusela thina siyibandla lakhe ula uyanxuselwa benzothi mina entweni noma enkingeni ozibona ngendleleni musa uphela amandla musa udinga ibanga ngoba ukhona umnxuselayo khuluma naye omdala wensuku. Hallelujah. Ngizile ukuzokhulula okuboshiwe. Ukhona ozokhulula izinto eziboshiwe. Hallelujah. Hallelujah. Asaza iboshelweni sasiboshwe yini. Kodwa ukhona uNkulunkulu ongabuzi yonke into ofika kukhulule yena. Ngizothi namhlanje hallelujah wena ugothiwe. Wena unguJoshua wesikhathi. Inkosi usibusise. Hallelujah. Ngoba lithi lenkosi Matthew chapter 28 hambani nenze sizwe zonke abafundi. Yini ukwenza abafundi? Ukubatshela ngoJesu ophilisayo. Ngoba khona abangazi ngoJesu noma bazi bane-information engaphelele ngoJesu. Ukuthi nemibuzo, imibuzo ingaphenduleki. Kodwa thina esingabantwana bakaNkulunkulu mesaba sigcwele lowo mandla. uNkulunkulu haleluya uzosebenza ngempilo zethu. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngizona namhlanje uPeter walesikhathi wena. uJohane walesikhathi. Yes. Haleluya. uNkulunkulu ke bazalwane. Haleluya. Ubheka inhliziyo yomuntu. Ukuthumela kwayo njengolunye usuku umuntu osikabhoni akathumeki angithi umuntu usuke njani umuntu osikabhoni umuntu omthumela kanginikeza feedback inkosi umsibusise thula uNkulunkulu wayesehlalile nabafundi bakhe wababona yonke into abayiyona inkosi umsibusise babe nama characters noma bekhola angafani. Kumbula lapha ubani lo owathi abahlale eJerusalem balithi isithembiso sikaMoya Ingcwele he was not there when uJesu eyiveza kubona. Ngasho ukuthi wayeke ukuthi abahlale lapha yena uJesu meseyiveza uba nalo ungakholwa yena bebemthethe uJesu bekhona phakathi kwethu. uJesu sezoconfirm ukuthi angivukile ngoba kufileyo. Uthi yena noma sebona uJesu akakholwa uzafuna ukuzwela kade ebhotshoswe khona amanxebe empikini isilonto kade ngene khona impikini abo onge uJesu engekamthubeki umuntu onjengalo omdawuthayo kayena odawutha amandla akhe okuvuka kwakhe odawutha izwi kaNkulunkulu. Bazalwane ngizokunika enasiqinisekiseni
ngaleli ivangeli likaKristu Jesu esiphethe. Zoqiniseka njani na bese kuvuka izinto endleleni. Haleluya. Haleluya. Awangabaza amandla kaJesu. Awuhlehli. Ngicabanga ila kufanele ukholwe kakhulu. Ube mningi kakhulu ekumkhonzeni uNkulunkulu. Ube mningi kakhulu einkonzweni ezinye. Haleluya. Ngithi mina alisimangalisi ikhono zokumefukelwe yinkinga. Sibone sehlele emva limsoli. Kuthi ukholo onjani. Thina bazalwane sizokholwa izinto zikhona. Ngoba sinamandla okunyathela nishofezela. Bangasenzi lutho. Singaphatha leyo singasenzi lutho. Ngoba singasiluma ihlungu sazi ngesazenza lutho. Ngoba siphethe igama elinamandla. Kodwa mawusayingabaza lento uzothotshiswa noma uzothuliswa izinto ozibonayo ivuke endleleni. Hayi. Babshezami, ngizwaye ngithi ukushumayelana nani. Usenezimo ezibhekene nazo. Ngeke phela sikusasha lizoziletha ngamasipho. Ngoba uyabona wena mikhola entekenteke emiswe izinto. Angithi izinto ukuthi umbuso Paul ma weak or too strong in the Lord. Hey, afanele hey imbonile namhlanje umanulele ngathi bengamnaki nje ukhulu bengathumi. Ngoba ayesimo ufuna ayibazalwane asiyeke ukuba abantu beshiye. uJesu wathwala wonke amahlazo ethu. Hallelujah. Thina mfasi tshadule njengamathole kumnandi kukuhle. Isiphi isimo bazalwane singakwenza ukuthotshiswe isona uNkulunkulu. Ukhuleka uNkulunkulu hayi bazalwane. Ngoba uNkulunkulu noma yethile umupha amandla. Ontekenteke uyamqinisa. Hallelujah. Inkinga ithole sengaqaqwanga. Bengakhululwanga siyavuka imo. Hallelujah. Inkabathi saboshiwe noma ngasaboshiwe. Ngizomemezela unyaka wonke phezu kwempilo zethu. Kulisibashule wonke. Asibabhalile mthuthi. Nawazona mthuthi kukhuma ubophalane. Uyokaba thumoshe nomsukakini. Asinadali isitha usathane. Asithalisa boshiwe. Hallelujah. Yabona into yokubopha into kaSathane. Ngiyakhumbula abantwana bama-Israyeli ngenkathi bekhululwa eGibhithe. Uthana uMose mayafalo uyabuthi obani engizohamba nabo. Ngezwa lento njenganaleyo. Bayasho sizohamba nabantwana bethu, omkethu, abakhanyela bethu. Siyokhonza uNkulunkulu ngoba kuyahanjwa beyokhonza uNkulunkulu. Uthi-ke uFaro abahambe kodwa bangayi kephi kude. Usuvuka ukubanjwa uFaro umkhonze uNkulunkulu kodwa ungekho kude noFaro. Awudede mntweni. Nangidede mntweni usubanjwa izimo ama-circumstances, ama-situations. Hallelujah. Let us rejoice before the Lord. Kabu David wakhona ukuba wayethina noma wayewela angisho wena ngisho wena. Hallelujah. uDavid wayediscourage nabafowabo ngenkathi ethuke uJese laphana hambisela abafowabo ukudla yobabheka bahleli kanjani ecampini. Ufika uGoliath yakanaza angisekubona lo story. Lesifuni ka2 Samuel ingekade afika uDavid wabe esethatha lezinto ayethumezo wasibeka ecampini enduneni abafowabo kuyile bephuma khona. Ngekade bephuma abafowabo uyabonakala bakhuluma bonke bakhuluma ngobani ngoGoliath ngokukhulu bakhe nokumsaba ngoba isiqhwala. Mele khuluma lapho uDavid
donsa lo seduze usayizwile inkulumo ongabulala lo mfilisti ngendlela uyokwenziwa njani. Lithi iBhayibheli abafowabo abadala bathi ufunanda bakhuma yonke into emdiscourageayo abasempini bazalwane. Hallelujah. Meaning that siyibandla sizoba nabo abakhona empini ngaphakathi abazozama ukusdiscourage, abazozama ukustopisha ukuthi singayenzi intando kaNkulunkulu. Inkosi yomsindisisi ake ngenze i-example encane. Mhlambe uNkulunkulu mbule ukuthi khona umuntu ofanele ayokhulekela noma omzalwane noma ngayena umzalwane noma koshileke inkosi yomsindisisi ezothi omunye kade sasimahambela lowo utshalane engqondweni yakho ukuthi hayi usungaya nje ayikho into eyenzekayo kuleyo. Mhlambe bona kade babehambela babengakhulekile uNkulunkulu ngoba thina into yethu uma siyoyenza kufanele sijale sizihlelele, sibe kwi-position e-right, sibe kwi-good standing noNkulunkulu. Hallelujah. Asisi-organizeni, hallelujah, ekholweni kwethu mesenza izinto. Kuthi yofakazi ngephathana yofakazi ngabantu ngoJesu ungathandazile wena, ungaqalanga wakhuleka uNkulunkulu hayi bazalwane. Uzongayibona umehluko. Ufanele vele ungawuboni umehluko ngoba awunazi isikhathi noNkulunkulu. Ukuze uNkulunkulu akusebenzise abe nesikhathi nawe, fanele nawe udedicate isikhathi sakhe kuyena. Bese ulalelisisa kahle, uvule nje bekomoya umuzwe ukuthi uthi uyanikeza ni-approval yalokho. Hallelujah. Ungabe iBedford, telling iBedford is a house of unripe fruits. Indlu yamafruit angavuthiwe ezinto ezingaphelele. uJesu ufike ukuzophelelisa empilweni zethu. Mase kuphelelisa izinto empilweni zethu sosebenzisana lula. Hallelujah. uJesu usinikeza umyalo asokhululana emndenini yethu, asokhululana ehlotsheni zethu. Noma singasakhulumanga ababone thina impilo yethu ihlukile kuneyabo. Jesu sister nobuhle noma MC uthe even noma sikhona siphakathi kwabafana nabo sigezekile sinedloni. Abanye uthola nje bayingane mnathi kodwa ngathi siyalingana ngokwe-age ngoba uJehova usigcinile, uyagcinana. Inkosi yomsindisisi Jesu bazalwane udinga abazalwane abazohlala kuyena, abazobheka kuyena njengokusho umhlabeleli uthi libhekani kuJesu ongumholi, nizophiwa amandla. Not amandla antoni, okunqoba izinto, okwenza izinto. Inkosi yomsindisisi asinabi Ichabod. What is the meaning of Ichabod, bazalwane? Thank you so much. Asambeni inkazimulo ithina. Amen. Hallelujah. Sishumayela mewuni thina bazalwane. Ithini implant yethu ukushumayela. Thank you so much. Thank you so much. Shumayela isikhathi noma ngesona. Meaning that uma unama problems shumayela uJesu wena. Umshumayela kanjani uJesu ngenkambo, ngenhlanzeko. Amen. La ukhona awuthuli inkosi yomsindisisi. Thina bazalwane asifani nezwe. Izwe liboshiwe inkosi yomsindisisi. Kodwa kaze likhululeke, kudingeka thina sikhuleke. I think God is a bit funda last week mengekho mistake. Lithi asiphumele kubona kodwa sibenjani? Singafani
asifani nabo. Sibe njani asiqhubekeni. Then you start ngenyoka. Sibe mnene njengamajuba. Awubazalwane, bezofundiswa izinto ezifanele sisi-apply empilweni zethu sikhohlwa yizona. Sizozi-apply kanjani? Thina bazalwane kufanele ushumayela kamnandi uyambula. No, asithatheni lokho osifundiswa bona sik-applyeni. Vele ashumayeli kamnandi. We are not that gifted, but lokho esikusho uNkulunkulu athi asikufundisa bona sikwenzeni. Hallelujah. Baningi abashumayeli besingabalanda nabezoqeqebula. Kodwa akayisize lutho ukuzoqeqebula lento izosuka. Hallelujah. Ngikumbula lento Jona ukhona umfundisi kwenye indawo kula mabandla lawa ngathi amakhulu angazi la abafundisi abashitshwa khona ahlale 3 years or 5 years endaweni bese shitshelwa kwenye siyawazi amabandla kanjalo bazalwane. Kuthiwa lo mfundisi yena wafika kuleli bandla noma kulo branch angabiza kanto lekhona wena ishumela uthi 114 nje ukuthi inhliziyo yena ingakhathazeki. Athi uthi uJesu kholwani uye nikholwe na uThixo. Yabazi-ke abazalwane mebevutha emoyeni noma bethe bavutha emoyeni bayithatha lento uthi hayi umfundisi soloko afika akazivulele incwadi eBhayibhelini uzivulela lento ngicela ushintsheleni lo mfundisi imani kahle emeni kahle yidinga siswe kwi-committee leyo ubani abafuna nofunde nomunye iBhayibheli. Ubani ofuna nofunde nomunye iBhayibheli mfundisi noma umzalwane ayifundela yena. Kona wafunela umoya oyingcwele uyi-interprete lelo. Manje bebebisa laphana kwi-executive yalibandla bebize nalibandla uthi hayi ndoda ibandla liyakhala ngawe ukuthi yena awuprepare moya phambi kwakho. So kwafika wafundela incwadi kaJohane 14 wathi umfundisi ngiyathandaza mina ngiyakubona umoya oyingcwele uyangitshela ukuthi basakhathazekile ngabantu. Funa ngikhuluma ukuthi inhliziyo yona ingakhathazeki bafanele ukukhathazeka. It's not about amavesi amaningi namakhulu neBhayibheli. Kodwa is about the application alokhu uNkulunkulu athi asikwenzeni. Hallelujah. Hayi i-committee lapho yaphelelwa amagama ungathi ngaphela kuwena. Vele umzalwane kufanele nesikhathi sakhe personal devotion. Because yomzimba le ezoxoxa khona noThixo ezokuthi uNkulunkulu uthini empilweni yakhe. Inkinga sinabantu abantu bakhuluniwe noma bangakhululwa besaboshiwe. Angisho ngisho abantu esibakholayo babandleni esikuwo hayi lekhaya. Hallelujah. Ungitshela uJesu bazalwane uhamba naye uyamnakekela awukhathazwa izinto abazalwane enofanele ngabe ziyakhathaza awukhathazwa eshikelwa ngawe awukhathazwa ulishetshwa ngawe nabona katashiba ngawe kutele imali uzobamba ntana ibambe kanalo mena bomfela kaNkulunkulu uthi lapho ukuthathana ubalile kuzofaka kumekala njalo bahlelele bona akalezo onayo ayibusha onjalo Jesu amamukele nokukhulekile wena uyangitshela namhlanje ukuthi ukhule kweyimoya uJesu nabantu uyikhulule imoya.
ngesikhathi laphenduka ngaso wethu MC nabiza abazofakazi ekade abasuma abazofakazi engakazishinanga ngibesaniphambi nonke. Why? Ingoma kwakunangento kwakunanomlilo Hallelujah. Noma singayikhona zanguboza sebomvu nalapho besifana sikama mswane kodwa sithi yo ngoba lethi kuyona ngaphakathi. Kuna watu ulicheza kodi kangaka wabanda awushisi ayibazalwa awusufu nje awushisi awubantu yakhombaza yakhona. Hallelujah. Ngishabazalwane masebefika ngesiteji uthi nakusazi futhi kanjani waphishiwa yini Duka na uwekhona. Konikinga khona abizawuvuja isungishila manje wawuvuja kanjalo naye usewena ngithi something wrong. Yeah. Sisanokusikiswa thina sasa kutwa inkosi sithi mfambe ngobona ngokwanda ngokona yophola uthando kwabanini khona abaphelele uthando bengaphakathi. Akhulumela abantu abawina bashikana ngaphandle kunesobana akuba kuyinkinga ukufana nothando ungaphakathi ngoba yonke into ufuna kukhotshole kuwena. Kuthi ngikubabshezi noma ngizoshumayela funa ngibhalele incwadi ukuphola kothando ngithetha kancane ngithetha ngizoshumayela ungangibhaleli incwadi angisho nagesi nalokubabshezi ukhombisa ukuimprove kwebala kodwa mawukhohliwe ukubhalela incwadi uzonaka ukuthi kwabhalelile abanye mina ngangabhalelwa ukuphola kothando. Ukuphola kothando kwenza unothisa izinto ezincane ezamakhaya ukuphola ngendlela ushintshwa different ebandleni ukuphola kothando. Hallelujah. Awubonga noma wenziwa into ebandleni ukuphola kothando. Ufuna ukutshintsha special ukuphola kothando. La bazalwane besemsebenzini kaNkulunkulu sikhululiwe eboshweni awushwele ngenzisela ukuthi wena ubuzathi yini engingayenza. Angithi ndasendini kaJehova lithi iBhayibheli endini kaJehova unezitsha enhlobonhlobo. Hallelujah. Lezitsha enhlobonhlobo akusho isetshenziswa ziyasetshenziswa inkosi yomsebenzini isitsha. Hallelujah. Akufanele sijabathi ngimuhle mina ngihlale ekhabatheni ngihlobuzile ngikhishobeka ama-occasion kuphela. Azoyenza kukhona ama-event kuze kuphele iminyaka emithathu. You see, kude ngilonitshela yona ngithanda ukuyi-involva usondelele likaNkulunkulu usebenzele uNkulunkulu isithanda uNkulunkulu egcwalisa. Hallelujah. Ngithanda uhlehla uNkulunkulu sometimes uthi angithi ufana newele umoya ingwele. Hallelujah. Ithi iBhayibheli mawufunda incwadi yezenzo chapter 2
early church. Siyayazi lokho bantu bazalwane. Ngiyaxolisa ukuthi ngifluwanyana kancane. Kube mhlawumbe ukubhalana ngabamzile enkonjweni. Engizoreporta kuswakala. Hayi, namhlanje angikho right. Ningikhulekele. Angikho kuphethwe umkhuhlane. Ngibuye ekuseni ngiphethwe ngayingalo. Yabona ngizwakala. Sengikhuleka kodwa nangisendlini ngizosinda yini. Yile sinda khona. Yile kodwa khona izinto la. Isamlilweni la. Yile kusha khona abadimona. Yile sinashwa khona la. Yile ngithi khona abagizane la. Isadiphile thina. Ujesu akasibize nami sobhanana basenkonzweni. Nawazi ubhanana basenkonzweni. Ubhanana wawuthika uyabhajana. Kebenga kusenkonzweni utamatisi. Ubhanana besiyimahla bengafanele noJohn Henry with ngoba sinojesu kosomsibusisa bazalwane afanele nje khona umzila uzana nolimalayo nongalimali bese ngabazalwane kwasibethe yona hayi ngekalimali nongosho ukuthini kuyena lo akalimali onjani lo limalayo yena kulokho uyithandazele wena. Hallelujah. Musa ningezwa izinto ezincane. Awuthandazele uNkosi. Keep me strong. Give me power. The mother's baby. Mhlambe wakhuluma unganakile naye. Sizombona sesithela inyama yonke. Hawu, kwenze njani? Hayi wena mfundisi uqala ushumayela. Wathi inteke. Makhululiwe awuthinteki ngoba yamba zalwane wathi umshumayeli. Mawuthatha itshe uliphosa esixukwini. Angithi? Yes. Wathi lo mhlawumbe awuyoskweshawe intoni? Itshe. Okushuthi uma kwi-position embi la uzosha khona itshe. Isizulu asitoliwa. Njalo nje. Hallelujah. Angithi yini ezesizela sizovuseleleka, sizohlomisana, sizoqinisana, sizomisana isibindi ukuthi khanda kanjani endleleni. Imali ukuze lokho. Kwenzakala ntoni? Okay, akengeze ibe typical. Sabazalwane bethu ngithi. Amen. Sekhumbula uMatthew 25, ngokukhuluma nge-25. Nokhuluma ubheke. Matthew 25. Thank you so much. Intombi ezinjani? Mezishumi. Angihlaziye bazalwane safi ishumi intombi okay. Qhubekani. Enhlanu zazinjani? Enhlanu zingena. Kodwa zonke zazingani zaziyishumi. Ezezigwebo zasikwenza ndawonye zoyi-10. Inkinga mase kufika ubaye umyeni. Laba abanako okufanele. Kade behleli bonke beyishumi. Ngizoti namhlanje bazalwane ebaneni zethu asifake namafutha. Hallelujah.
yini amafutha la? Amafutha moya ingcwele. Hallelujah. So ufaka njani moya ingcwele kuthina noma ebalini iyafunwa le nto bazalwane. Angizwa abazalwane. Into efunwayo uzuyithola noma usuyithola la uyiyeke uyifuna. Hallelujah. Uyamfuna uNkulunkulu masumfunile uyamthola uyaqhubeka ufune njalo. Afa until uze kubuso uzokhala ngalo impilongo. Ufaka inethi ejuleni. Ubabe uqhubeka ufaka ejuleni. Bazalwane, ziningi izimfundiso zamadumo. Azobe abatshela abazalwane ukuthi ngizokuthandaza wena. Akwenzeki lutho. Ayikho into engenzeki lutho uma uthandaza ubiza uJesu. Hallelujah. Ngathi awuzenzela wena i-test noma experiment. Ubone umthandazo wakho unamandla kangakanani. Hallelujah. What is an example? Ukuthandaza ngo-12 ngolunye usuku, hayi ngoba ngo-12 kusuke kunamadimoni amaningi. Kodwa uhlula inyama yakho into eyithandayo. Okay, no, who tried for the first day? Who boy wonder? I think that's the assignment dog. Hallelujah. But ubothele bophela inyanga usakwazi ukuthenga ngalo 12. Yazi ngoba na. Hallelujah. Ngicela umyeza nabantu bashayo i-medication yokuthonga. Hallelujah. Le medication bakhona abaqwashayo la. Abaphelele ukuthonga bethanda ukulala. Uthele kwasha msukulu. Hallelujah. Honest. Okay. Mafiyele no hour lokuqwasha. Osude igama likaJesu thandazi, Emva kwalokho uyolala into ongakazi uyibona. Okukhomba ukuthi imoya isuke izolwisana nawe. Angazi noma uzoyibona ufuna uzuyibona kanjani imoya melisana nawe wena. Ngoba izinto usulimele ngoba bazalwane. Asihlakaniphe njengamaJuda. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Is the most shaper, yes, equipa. You just squash, melana. Hallelujah. Na my tomorrow, what to do? And it says, Kululio. Sizo Kulula Ranjani, Amanyama Chole, Aboshiwe, Batina Besta. See, you must Kululiwe, space about paying her food. You are the people getting up a sack back. Hey, and so far as I enjoy Ghana in the Lord. Oh, God, could in the Lord beds and money. Oh, jeez. Bazalwane. Asingakhohliswe isithi. Hallelujah. Ifika kwenye indawo babesha babefika beshisa phela nasasishisa kanje sashisa ngenganabo nathi kusho abazalwane bazokhathana. Africa back to God. So then we are praying. Africa back to God. We are singing. We are praying. We are singing. Africa back to God. So let's still praying. Africa back to God. We are praying. Africa back to God. We are singing. We are praying. We are singing. Africa back to
let us pray to God. Sisukile ngafanele ngabe sikhona. Izinto sinakalisho ukuthi sisukile. Sifana nababoshiwe noma singasaboshiwe. Senzisa kwabo noma ngasafanele senzise kwabo. That is kulubilo sikhona. uNkulunkulu ufundisile noma siphila phakathi kwabantu. Jesus, please come in the name of Jesus. Endaweni yayibizwa ngeBethfage. Mechaza uthi indawo eyayihlala izithelo ezingaphelelanga. Indawo yayihlala izithelo ezingavuthiwe. Hallelujah. Mangabe bese waqaqa lamathole. Ngibona bazalwane bami ematholeni kunomgabaza noma kubanikazi bawo kunomgabaza ukuthi awungeke lezi imbongolo mhlambe asigeziwe mhlambe lezi imbongolo sinamakhizane mhlambe lezi imbongolo zinalezinto lezi eyinamathelayo eziyitshalo. Haleluya. Now ngizothi uJesu akafuni ukuthi uzuyithintithe wena kodwa uJesu othintithe umuntu akabona uJesu. Ngiyacabanga ukuthi lezi imbongolo babengekho aware ukuthi uJesu uzofika ezoyifuna. Zazi sesimweni mhlawumbe singamukelekile kodwa namhlanje mina ngizothi uJesu udinga unjalo, udinga namakhiza unjalo. Ngiyambheka nje uJesu wayegibela abazalwane emhlane weyimbongolo. Mangabe gibele emhlane weyimbongolo washintsha isituation endaweni yaseBethfage. Lithi iBhayibheli ngalesikhathi esegibele phezu kwazo
imphongolo abantu baqala baphonsa iy'ngubo zabo phansi. Akabonga uJesu, akabonga uJesu. Nizobona ngelinye ilanga kuphethwe amasundu, nizobona lelo sonto liyeza, kodwa lithi iBhayibheli kwaqala iy'ngubo. Haleluya. Ngicela ukukhumula egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli abantu baqala baphonsa iy'ngubo zabo. Akabonga uJesu. Now uJesu waqale wahamba phezu kwey'ngubo zabantu before kuze kungena amasundu. Akabonga uJesu. Imphongolo yaqala ukunyathela phezu kwey'ngubo zabantu. Now ngifuna ukuthi umhlane wakho ulungunjalo, woza nawo unjalo, uJesu ozowenza ube weni. Akabonga uJesu. Now ngiyayibheka le mbongolo ukuthi ngelinye ilanga makabe iqhamuka ingasagitshela uJesu. Mayingasagitshela uJesu, abantu abayihloniphi njengayizolo, abantu abayibhaweli njengayizolo, kodwa mhla igitshela uJesu yayihlonishwa kwaze kwagibiselwa ngisho iy'ngubo phansi. Akabonga uJesu. Now ngizothi wena njengoba izwe linje, uma ngabe uJesu engeke emhlane wakho ngeke likuhloniphe. Akabonga uJesu. Njengoba kade esho nje umpostoli ukuthi abanye bayasho bafakaze bathi sasivutha wayekelana ukuvutha. Ingenxa yokuthi uJesu wehle emhlane wakho. This is the time ukuthi umbuyisele uJesu back emhlane wakho. Akabonga uJesu. Sesithandaza ngiyafisa abathi Jesu namhlanje buyele emhlane wami where you belong. Abaphakamisa izandla sengithandaza abathi Jesus namhlanje buyele emhlane wami la ubelonga khona. uNkulunkulu ubelonga emhlane wami ngoba wena mangabe ungeke emhlane wami izwe alinihloniphi, izwe angeke lingizwe, kodwa lingizwa mangabe usemhlane wami. Akabonga uJesu. Baba wethu ongcwele, nazi izandla iphakeme uNkulunkulu othobilayo. Baba wethu ongcwele, we are bringing back izinto where they were. Baba wethu ongcwele, meaning uNkulunkulu othobilayo, siyathandaza egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu othobilayo ulethe ukuphelela kwezinto. uNkulunkulu ogcwele egameni likaJesu. Baba wethu ongcwele, siyathandaza ukuthi lezi ithelo ezihlaza Baba wethu ongcwele ziyavuthwa namhlanje ngegama likaJesu. Baba ongcwele, ngena kithi, hlala enhliziyweni zethu size sikubone uNkulunkulu othobilayo, ngoba mama wahlezi enhliziyweni zethu uNkulunkulu wethu ongcwele ngesikwazi ukwenza lutho. Baba wethu ongcwele, siyokukhonza nge-experience uNkulunkulu wethu ongcwele, kanti sifisa ukukhonza ngeqiniso uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu. Ngena kithi uNkulunkulu wethu ongcwele, ube uNkulunkulu wethu okhomba indlela. Baba wethu ongcwele, nakahlobo sibi uNkulunkulu omuhle, siyathandaza egameni likaJesu kusela. Baba wethu ongcwele, izinto nasazikhona. Baba wethu ongcwele, ngiyathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele, ubuyise okulahlekileyo uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi ubuyise konke okwadliwa isikonyane ngegama likaJesu. uNkulunkulu wethu ongcwele, buyele emhlane yethu uNkulunkulu wethu ongcwele, sihambe nawe la yakhona, la siyakhona ube nathi uNkulunkulu wethu ongcwele, ngoba izwe la siyakhona la usithume khona ngeke lisizwe mangabe ungekho kithi. Baba wethu ongcwele, ngoba izwe la siyakhona Baba wethu ongcwele ngeke lisithathe serious. Baba wethu ongcwele, hlala enhliziyweni yethu size sikubonele, hlala mawongcwele enhliziyweni yethu size sikubonele. Siyakuhlonipha Baba wethu ongcwele, siyakudumisa emini sikunikeza udumo lonke. Sithi Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu ongumnini bandla wonke, uNkulunkulu ohlala nomuntu, uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu Baba wethu ongcwele mawuhleli kithi. Baba wethu ongcwele, kwenzeka izinto. Baba wethu ongcwele, athi obhalayo mangabe nihlala kimi nani ngihlala kini. uNkulunkulu wethu ongcwele, socela noma yini esiyidingayo Baba usenzele. Siyathandaza Baba wethu ongcwele emini malanga kithi ngegama likaJesu Kristu omgcobileyo. Amen.